Ngiyathokoza Ehlosini. Ngane zedlozi kunento engifuna uyicacisa la. Ngoba ube kuthiwa nako kwakho ungakunaki omunye umuntu. Ngoba abantu bezozibuthi hayi mina kwenzeka kanje kodwa nanga lelo unesiphiwo wayi kwenza kanje. Idlozi lakho alifani nelakhe. Umsamo wakho awufani nowakhe, isiko lakho alifani nelakhe. Uhambo lakho alifani nelakhe. Even empilweni not just impilo edlozi nezithunywa. Kunabantu kuze abaziqala phezulu sesiyehla. Kunabantu impilo abaziqala phansi seziyanyuka angithi. So uma ngisho lokhu kunamadlozi afika avezela ingane yawo ukuthi unesiphiwo nobizo angithi. Ingane yawo inganaki or inga-understand angithi. Kodwa lento ezikhulu ibivela nje ivela. Ukuthi uyivela ngeyiphi indlela utshela umuntu mhlambe ehlangana itown or kanjani uma ngeyiphi indlela uzothola uyathola angithi. So kuthi ke wena ngoba unakile or into ongayithandi usafuna uqala ngempilo yakho angithi usabhizinisi izinto zakho kuqala kunamadlozi akuvumelayo lokho ukuthi iqala ngempilo yakho so uyabuya ke uzonaka bona angithi. So kwenzeka kanjani na uyezwa kodwa ukuthi esukhulu ukuthi wena umuntu wedlozi nezithunywa angithi kodwa ufuna uqala ngempilo yakho. Sekufika isikhathi la kuyonke into oyaziyo okuyenze ivele istakhe inganyakazi. Ivele ibe wrong nje yonke into. Uma unenhlanhla waqondana nomuntu osi-understandayo lesimo angithi ozokwazi ukuthi akutshele angalibele engayiboni kahle into ba abantu abanje bakwazi nebhadi baqondane nabantu uzothi hayi uyathakatha ulo muntu ile sethi lokho siyakwazi lokho kuyenzeka. Especially uma ingane idlozi uba nezithe eziningi uyasusa ebantwini ireason leyo angithi even from umndeni yabona. Manje umuntu lo uzoyohlola kuyena ozokuchaza okutshela hayi ulo muntu wenza kanje uvala izinto zakho nawe ke kuba yini onayo understand uyaxeka ukuthi bekuhamba kahle yes bezikhona inkinga nalapha ezumuntu kodwa manje kwavele kwavaleka konke kwavuka ukugula kwavuma inkinga into zakade unazo zashabalala ozabaleka ingoba sekufikile isikhathi sokuthi ke manje uqale ngempilo yakho sebefuna ke manje ulungisa impilo yabo. Akhona amadlozi akunikezayo ichoice angithi asifani uthi lungile waqala ngempilo yakho kodwa bazokukhombisa ukuthi unesiphiwo nobizo likanje beside kubizo lokulapha nani nani angithi zikhona ezinye iziphiwo beside usangoma umthanda nani ningi iphiwo ngoba ulethiwe la emhlabeni usuku lethela isiphiwo sakho esingafani nomunye umuntu. Lento iyafana nomsebenzi angithi uthola ukuthi umuntu uzofundela something ngoba aka-understand yena akabizelanga lapho lento apply edlozini okuyithunywa angithi ayisebenze kodwa bengabizelanga noma bengalethelwanga lokho la angithi belethelwe enye inhlobo umsebenzi angithi. So manje ufuna icover yonke indawo not just ukuthi mase kukhona ngesiphiwo umuntu onedlozi nezithunywa olapha uyisangoma umthandazo oyinyanga cha nawe nje umuntu nesiphiwo sakho yabo lona. So akhona amadlozi enza kanjalo. Inkinga uma sefuna ukunakwa ila ninga-understand khona angithi umosha imali zakho uthi uyathakatha uthi uvayo lokho kuthiwa yilokho lokho kukhona ngasikuphikisi kodwa iproblem enkulu so kuyidlozi lakho selifuna ukuthi ke manje angithi athenda lona nawe likuyekile waqala ngempilo yakho selifuna indlela elikhuluma ngathi no sokuyigame lethu phela manje angithi sokuyigame lethu ayikho into ozoyenza. So bakhona laba ke angithi amadlozi angawudlali umdlalo abangayivumeli leyo nto. So uyazibuthi wena why mina nginesiphiwo zami izinto engathi hleze ngicindezelekile hleze engathi kunzima ingoba imoya yakho ifuna uqale ngabo kuqala abawudlali lo mdlalo esilamanye amadlozi asifani indlela amadlozi abo laba yenza ngeke kwaphikise angithi ngeke kuba against leyanto bona bayazi kuthini. So kuthi la ukuthi no uqala ngempilo yakho wena uqala ngathi angithi kube ngathi wena uyahlukumezeka angithi usuyaqala uyacomplain ube ukhomba abantu bona unesiphiwo wayikwenza kanje no elakhe idlozi uma limize leyo choice leyo ukuthi aqale ngempilo yakhe liyazi lona maselibuya nayibona lonto. So mina nginenhlaya ukuthi lama side othunywe ngo experience through amadlozi abantu yabona. Idlozi lekuyeka uqala ngempilo yakhe idlozi lingafuni lifuna uqale ngabo angithi asifani ngeke kwenzeke ngokufana. Yamkela okwakho ukuthi kuhamba kanjani. Ngiyabonga kakhulu.